I am Mandla Kaise John Hlophe. I'm the Deputy President of Umkhonto weSizwe, and I'm also the party leader of Umkhonto weSizwe here in the National Assembly. Simelane siyabonga. Awusitshele ngeenkinga zamanzi ezikhona la eNdabeni. Mina Khuluma nje ungasabi. Mina ngaseBergville, umama uSimelane ngaseBergville eRockdale. Yebo. Amanzi siwagcine last year. Yebo. Kuthiwa engine ifile. Yebo. Akukho kwenzekayo. Nokuthi sibe namanzi manje. Awekho nje. Yingoba bekuna izulu. Yebo. Izulu lihambile manje. Sesisebenzile. Awekho nje. Awekho amanzi kodwa sinedamu. Mawuvula impompi akaphuma. Sezize impompi zivusile. Sezivusile impompi. Awekho nje. Yeah. Ngesilungu there is no running. Awekho. Nikeza kanjani? Imithombo le esinayo ayiphephile ngoba abantu bayaganga emthonjeni ngoba wona manje sesiwasebenzisa. Impompi lezi ephontsha kanje eziningi asawakhipha amanzi. Njenga esayithini le enginayo mina eNdanyana. Impompi eziningi asawakhipha amanzi. Asazi ukuthi kwenze njani. Ikhansela yalana ke ithini manje namameya. Hayi ukhansela khathi ebize umhlangano namhlanje ngo4. Yeah. Uzosibuthe incwadi ithi sizokhuluma ngamanzi. Siyozwa ukuthi ke uthini uzositshela ukuthini. Ngoba thina ukube basilungisela lezi impompi ezingasakhipha amanzi lezi ephontswayo. Ukube basilungisela zona ngaba sinankinga. Samazi nogcine last year ngasiphi isikhathi mhlambe ngoDecember la ko November kanjalo. Kusukela kuNovember kuze kube manje. Kuze kube manje wekho amanzi awekho. Ngale ufilisha kanjani usizwa kunjani njengoba amanzi engekho nivotile nivumela uhulumeni uthini usizwa kunjani mama wena? Impilo iqala emanzini. Impilo iqala khona iqala emanzini. Angeke uthi uzopheka ngani amanzi awekho. Ayiphila manje. Ngeke uthi uzophuza amaphilisi uzowaphuza ngani amaphilisi ngoba amanzi awekho. Uzogeza ngani uzowasha ngani. Lilonke uhulumeni usenzele phansi. Yazi nje kodwa siyavota Kodwa usenzele phansi. namanje next year sizovota futhi sizovotela kona lokho. Yingakho ke sesovele sihlalele singasavoti. MK ifikile ke mama izokusiza. Namhlanje uzwile ukuthi kunemashi la eMnambithi. MK organize lo manje. Yeah. Mawucabanga wena nje ukuthi i-council ibize umhlangano ntambama ngo4 awuboni ukuthi leyo nto izwa ukuthi kuze iMK la izokwasha. Cishe singakusho lokho. Cishe singakusho lokho. Votele MK isomsiza. Hayi MK soyibonile. Futhi mina ke manje ngisondele eduze kwami. Ngoba mina manje ngisondele eduze kwami. Sondele nje eduze kwami. Ngiyakutshela mina.